uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela ekhaya kwaNsibande mama nobaba. Ngibingelele ekhaya lizwi, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela Baba, ngiyabonga kakhulu basinomkhosi sasiwuthathile ka-5 days, wangibona uNkulunkulu engiphumelelisa ngangena ngayeka ngisho i-treatment angangayidla lo 5 days. Ngandlula kahle uNkulunkulu wamanami sekuthe funa wamemezela umkhosi ngey'nsuku eziwu-21 days ngena kuwo. Thixo wangenzela umusa noma bekade kunzima ngavuma ukuthi ngingene ngoba ngiyaqala ukungena ku-21 days, kodwa ngenxa kaNkulunkulu nomsa wakhe ngayibona ngingena. Ngathi hayi, ngoba useshilo ukuthi i-treatment idliwe kanjani, zobamba lokho ngakungena. uNkulunkulu wangenzela umusa omangalisayo, qhubeka namanje ngisaqhubeka. Kuthe ngomhla ka-11 ebusuku kuzoba yi-12, uJehova wehla ngabona isihlalo esihle, nokho angisibonanga makusehla kusaqhamuka ukuthi kuyisihlalo. Ngibone sekula phambi kwami ukuthi awuyisihlalo sikhavwe ngento enhle ezimbali, ngazi noma bekuyindwangu noma bekuyinathi kuyimbuzile. Ngase bekususile, ngibone sekusukile ngangithathwe na ubani. Sengiyabona hawu, imbali, isihlalo, khona nembali enhle lapha ngaphansi kwesihlalo. Ngajabula Baba, ngezwe ukuthula okumangalisayo okungimangalisile ukuthi hawu, ngezwe injabulo engaka enhliziyweni yami. Yilokho nje okungijabulisa kakhulu ukuthi ngizwe ukuthula nokwenama enhliziyweni yami. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu benami, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Angiqhube njalo ngingene emkhosini yakhe mayimenyezelwe. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Baba umpostoli, ngithanda ukubonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamdumisa, ngiyambabaza, ngibuka ubuhle nokuthembeka kwakhe ngempilo yami. Ngithanda nje ukubonga kakhulu imikhuleko, kakhulu Romans 10:9 nomkhuleko nge-18 May. Umkhuleko wangithumelela wona Baba, namandla umkhuleko, namandla umkhuleko, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Kungokunye nje uma ukhuleka nje, ukhuleka nje. Kokunye uma usukhuleka futhi usuhlaselekile, yila ubona khona ukuthi umkhuleko unamandla. So ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ehlengile ukuphila kwami nokungihlanganisa nje ukuthi ngingene kule group. Bazalwane, kuningi kakhulu ubufakazi. Ngike ngahlaseleka kakhulu, kodwa ngambona uNkulunkulu engenelela ngoba uNsibande. Ngiyadlula kubaba uNsibande, ngibhuka uNkulunkulu uhlezi esho ethi ugitshelwe impela, impela, impela. Sibonga uNkulunkulu ukuthi avuse indoda yakhe ayithembayo, ehlonipha izwi lakhe. Nobunye ubufakazi futhi bomntwana nje uzothena 13 ngoFebruwari. Umntwana uke wabambeka futhi ukuze wagwinya inyama kanti nethambo. Yasitake. Sathi uJesu Kristu inkosi, sathi uJesu Kristu inkosi, sathi uJesu Kristu inkosi, sathi uJesu Kristu inkosi. Laphuma elicije kanjani, bengithi ngizolishutha, elicije kanjani ithambo bazalwane. Jesu, futhi bekungenzeka okunye, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane, nokumethemba nje uNkulunkulu kukhulu kakhulu, kumethemba uNkulunkulu. uNkulunkulu yasimangisa, uNkulunkulu yasithobisa. Ngiyathanda nje ukudlulisa abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Asihlaleni kunomvuzo ukuhlala enkosini. Siyabonga kakhulu baba umpostoli, siyacela nje inkosi isigcinele wena, ikubiyele nekhaya lakho nomndeni wakho, ikubiyele nekhaya lezwi nentaba yendlu kaJehova. Singumndeni bazalwane, ngibona ubunye nje kuleli khaya, ngibona uthando, siyasazana, kodwa nje nalokho nje ukuthi siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa egameni lenkosi yethu. Sibonga iy'fundiso, sibonga amaqiniso akhulunywayo lana, sibonga uvunywa kwezono ngoba kwamanye amabandla ayiphathwa le ndaba ngenxa yokusabela inamba yokuthi mhlambe inamba izophunguka, kodwa nje sibona uNkulunkulu ekhuluma amaqiniso ngomntwana wakhe. Kukuyena uyathatha noma uyashiya. Yes, ngilazi linjalo-ke ivangeli, you take it or leave it, kodwa nje amaqiniso awahlala obani egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba nomama
nebandla lonke entabeni, nebandla lonke ekhaya lezwi. Simbonga uNkulunkulu enyakeni uqalwa. Simbonga uNkulunkulu uhambe nathi nosasigcinela abazali bethu umama nobaba uNsibande. Ngizoletha ubufakazi baba, ngiye ngangena emkhosini ngoDisemba 13 kwi-21 day, engakaqedi ne-7 days ngaboniswa baba. Kwaba nomuntu engathi uyangifonela ngisekhaya lakithi la ngizalwa khona, ethi kunento azoyikhipha egcekeni. Kube ngathi ngiyamphendula mina njengomuntu engathi umuntu, ngithi hayi kudala niqamba amanga nithi kunezinto kuleli ekhaya, woza. Afike nangampela lo muntu angidlula ngithi hlwi, ngime ngaphandle, aye ngaphandle kumuzi eceleni kumuzi, afike lento ayikhiphe. Maye ngathi uyayikhipha lento agubha ayikhipha, azange achithe isikhathi. Wabe ikhipha lento ingangenkomo, ngathi inyathi, ngathi inyoka echayinayo kodwa inyoka eyinkomo. Ayikhiphe lento ayilulele phezulu, siphume sonke ekhaya sibheke yena manje. Ithi jika leyo nto esayibambe kanjalo ibe inkomo esiqhudule ngasena engenampondo. Ngithi mina kumntanami, letha ifoni siyishuthe lento, sishuthele umama wakasitshela ngayo nodadewethu lento. Ngithi ngisaqeda lapho ngibona omunye wayenengane ekhasayo, athi sisoke sikhululeke, bengalali nangale ngane engiyiphethe. Hey, ngambonga uNkulunkulu ukuthi besikhululwa. Ngisekuwe njalo umkhosi baba, kube kudutshulwa abangani bakamntakasisi wami ayihamba nabo bebahlanu, besemgwaqeni kwaqhamuka ipholo. Ingakafika ipholo yena wabizwa umuntu wathi, hawu sawubona sibo kade ngakugcina. Ngenkathi exhawula lo muntu kwaqhamuka ipholo yadubula labangani bakhe, wasinda njalo kanjalo, naye akazazanga ukuthi usinde kanjani. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba ngangawazi mina nomkhosi nasebandleni lami ukuthi ngizoke ngingena umkhosi nje ngingadli lutho, ngiphuza nje kuphela. Ngangazi ukuba noma ngingenile lezo nsuku ey'ntathu kodwa ngiyadla ntambama. Ilo ngifike ekhaya lezwi izimanga, lo ngifikile nje ekhaya lezwi izimanga zikaJehova azenzayo nasekhaya lami. Ngiyambona uNkulunkulu ukutshentshile, yazi nokudla emakhabetheni. Ngiyambona uNkulunkulu enguJehova provider. Ngiyambonga uNkulunkulu owasivusela ubaba uNsibande. Ngithi udumo lonke lungolukababa uNkulunkulu ezulwini. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyathanda ukubingelela ubaba umpostoli noma mpostoli nabazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, nabazalwane bonke basekhaya lezwi, kwelihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu sesekuwo umkhosi wokubonga enhlizweni yami bazalwane. Ngidumisa nje ukuthi ukumlalela uNkulunkulu kuhle. Ngibonile izolo uNkulunkulu engifostela kufika nje ukuthi khuleka ngabo-2, kanti benginephupho engiliqondanga kahle. Ngase ngiyitshela ukuthi hayi into ezokwenzeka kumina, kanti uNkulunkulu uzophinda emphasize, agcizelele ngokuthi ngikhuleke ngabo-2 emini izolo. Ngalesikhathi kufuthi ngikhuleka ngilalela, kwafika enhlizweni yami ukuthi ubaba umpostoli wathi uNkulunkulu ukutshela kayi-1 athi khuleka ubolalela lelo phimbo elithi thandaza. Ngakhuleka, kanti ngesikhathi ngikhuleka omunye wabo-driver balepho ekhaya uyahijackwa neQuantum endaweni yase-Hillbrow nje obala. Kodwa-ke ngoba isitha besifuna simlandelela, sagcina simthathile bamhijacka bawumlahlela kude la angazi khona. Babuya abazalwane bamthathela ifoni, babemthathela ifoni bayifonelwa, ababemfonela ibamba bebemtshela ukuthi akathini. Babembuza right, athi hayi ngiright ngiyeza manje, kanti iy'gebengu sezimthathile nemoto. Ngiyamdumisa uNkulunkulu ukuthi noma bemthathile efonini yakhe bescrolla benza yonke into, kuye wavela inkonzo ikhaya lezwi.
igroup bambuza bathi kwangena ama-message bambuza uthi yini manje lento, uthi ngathi hhayi igroup yenkonzo, uthi bamyeka, uthi baqhubeka khona lapho besambambile imoto ngesikhathi isignal i-reporter ngapha kwabe-tracker bengifonela ingesikhathi beyikhipha i-tracker bembambile, bathatha bombeka kuyindawo bamupha 50 rand okugibela. Ngathola sengifonelwa amaphoyisa aseBoyizini kusho ukuthi use-police station. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi abamlimazanga noma imoto beyithathile isafuna, kodwa okusala umphefumulo wakhe nenyama yakhe abayilimazanga. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi. Ngibonga ukuthi ubaba umpostoli wathi umumo bekuvukela ungayishiya indawo yakho. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba nomama, abazalwane bonke abasentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. Bazalwane, uNkulunkulu uyamangalisa, uyikho konke, uyigaraji elimangalisayo elikhanda umuntu nakho konke esikuthinta ngezandla zethu. Ubufakazi bami bazalwane buncane, bazalwane, kodwa kimi bukhulu, mina engenzelwe isimanga. uJesu Kristu uyinkosi. Kuthe mhla ka-8 kwafika abazalwane bezokhuleka nathi. Ngenxa yokushisa ngathatha ifeni yomzalwane ngayisebenzisa ngenxa yokuthi eyami ayinawo amandla, lena inamandla kakhulu. Yabuye yabuyela ngayo mhla ka-8. Lo mzalwane wayisebenzisa mhla ka-8 nomhla ka-9. Kuthe mhla ka-10 wathi siyibulele. Ngambuza ukuthi kulezi nsuku ezedlule ibinjani, wangangizwa. Bangcwele, ngivele ngayibamba ngesandla kwistand sayo, ngakhuleka ngenhliziyo. Ngesikhathi ngiyibamba wangibuza ukuthi ngenzani, angimphendulanga, ngaphuma. Ngithe uma ngifika ekamelweni engilala kulo, ngathola iglobhu ifiliza sengathi ifuna ukusha. Ngathi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Yaba right. Ngajika ngayobheka ifeni, ngayifica nayo isi-right. Ngabuya ngafika ngaguqa, ngambonga uThixo ongavumanga ukuthi ngingene emsindweni, ngoba bese ngibona ukuthi kuzoba nenkulumo, kuphazamiseke umkhosi engikuwo. Uthi uJesu akayikuvuma ukuthi unyawo lwethu lushelele. Wenze njalo impela nakimi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela ekuseni, ngibingelela baba kuwena, ngibingelela kumama, kodwa ngibingelela kumndeni wonke wakwaSimandi, ngibingelela kwekhaya lezwe, ekhaya lethu, ngibingelela entabeni kaJehova kuyabonela ekhaya lethu elikhulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngizophakamisa amandla nomkhuleko wamhla ka-18 Meyi. Baba, thina lana sinenkinga yemvula, bekushisa ilanga into ongazoyibone baba, belishisa singathi imvula yagcina mhla ka-3, kusukela mhla ka-3 futhi mhla ka-3 nje yakhemezela nje phela. Kusukela lapho kwakushisa ilanga ukuthi izinto emasimini baba zomile, ubhontshisi womile, umbila nje into ungayazi nje ngathi wanyanisa emasimini. Hawu, ngathi sesemkhosini ngizwa nje enhlizweni yami ukuthi ngikhuleke umkhuleko wamhla ka-18 kwa-8 days. Ngayenzakhe ngakuvuma lokho, ngikhulekela imvula. Mese ukuthi uyakhuleka wena ukuthi mese sinenkinga, mina ngathi inkinga yami ngicele imvula kwizwe langakithi, indawo yangakithi ngicele imvula ngoba izinto emasimini ziyawonakala. Baba, ngakhuleka kusukela leyo langa kwakukomgqibelo, ngafaka insuku ziwu-8 lezo, ngabona ukuthi kuzogcina futhi komgqibelo lo ozayo. Ngathi sengikhuleka baba, sekufike ilanga la number 4. Hawu, ngabona baba izulu laqala lana noma lingananga kakhulu. Ngambonga uNkulunkulu, ngambonga kakhulu. Ngathi baba, ngiyazi mase uqala umsebenzi wakho awuyekele phakathi, uyawugcina. Baba, ngabona imvula yayeka. Hayi, ngaqhubeka ukukhuleka, ngangikhuleka njalo ebusuku, ngakhuleka. Awu, izolo futhi ilanga number 5. Awu, izolo baba linile kakhulu, linile kwajabula abantu, sajabula. Ngambonga futhi uNkulunkulu, ngisho namanje
futhi ngiyaqhubeka ngiyambonga ukuthi awu umkhuleko baba uyenzile umkhuleko uyenzile baba. Sibone izinto emasimini noma ummbila sewuma ushakele, umbhontshisi sewuma ushakele, kodwa sizozama kutshala like upatata ukuthi sisizakele ngoba thina izwe langakithi lana eMalawi sithembela kulima emasimini, sivuna ummbila siyoyenza impuphu sidle. Ngiyakubonga baba nemkhuleko usinikeza wona, nomkhuleko wamhla ka-18 unamandla futhi uyenze izinto. Uyenze izinto baba, sibone izulu, sibone imangaliso baba. Kwaphola bekushisa ebusuku nasemini, kodwa kwamanje sekupholile. Siyabonga uNkulunkulu, siyahamba nje siye emasimini siyoqhubeka nokutshala lokho uNkulunkulu azokusiza nakho ukuthi sithele kudla. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya kwababa uNtsibande, ngibingelela umama nobaba nabo bonke lebahlala khona, ngibingelele ekhaya lezwi, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana nakumoya ongcwele, egameni likaJesu Kristu inkosi. Angathi ukuthi ngasuka kuye ngiyephi, ngiyamangala namanje, ngigcwele kumangala. Angathi ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu. Bengisolo ngimangala ukuthi ngiyakhuleka, umkhuleka uphendulwa ngendzaba yetono letingakavunywa. Bazalwane, asivumeni isono. uNkulunkulu uyakhona ukuthi asendele konke lesikufunako. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, egameni likaJesu Kristu ophilako. Benginento leshisako esiswini, ngiyaqala empilweni yami ngene umkhosi omude kangaka, ngisho nawo lo mncane azange sengungene longaka. Ngithanda kumbonga kakhulu uNkulunkulu ngaleli gama lelithi uJesu Kristu inkosi. Abantu labaningi abafuni nokuliva leli gama lelithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyalibonga kakhulu, lingendele isimanga la ekhaya, lingendele into lengazange sengiyibone empilweni. Ngithe nje ngisahleli ngaqabanga ukuthi isikhathi eside kangaka solwa siyakhuleka akwendeki lutho, kanti umuntu lo operator ukhona lapha ekhaya ebantwaneni bami. uNkulunkulu wamveza, waqala manje sekukulwa ngenyama, kungasaliwa lapha emoyeni, sekalwa straight, wangitshela straight ukuthi ngiboshiwe emkhathini. Ngathi mina angikaboshwa, kuboshwe wena. Ngathi la uJesu Kristu inkosi zangiphikisane naye, bekasinakacala kungithuka ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngamtshela ngathi ngacela uNkulunkulu, ngathi umuntu lo operator la ekhaya lana makangafuni ukuyoresigna, ngcono ukuthi kuhambe yena. uNkulunkulu wangenzela umusa. Leli gama ngiyalisaba lelithi uJesu Kristu inkosi. Kwahamba yena. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, ngiyambonga ngiqedzi, ngiyambonga. Zange sengithinze iphilisi, zange into ingidle esiswini, ngigcinile, nginemandla. Ngiyambonga ngithi uJesu Kristu inkosi. Ibhlungu bazalwane impilo lenganayo uJesu, ngoba awuboni lutho, kanti mawuvuma tono uNkulunkulu uyakuvulela ubone yonke into le operator ekhaya. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba, uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa kakhulu ukudelitha Baba, kube nephutha elenzekile efonini. Ngiyabingelela Baba Semade, uMama Sibande, egameni likaJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu umkhosi esibona, ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngizobabaza ubukhulu namandla kaNkulunkulu. Ngangizofakaza, ngixolisa ukuba nokuletha lethu ubufazi bami ngoNovemba iku-21 days. Ngibonga uNkulunkulu umusa wakhe. Ngiyambonga, bengidla amaphilisi e-BP angisawadli. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi wangenzela umusa. Ngiyambonga, ngaya kudokotela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu wangayithola i-BP. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, bona noma bebabaza bebuka amaphilisi abe esebenza, kodwa ngibonga ukuthi
ngoba ngizange ngize ngimazise ukuthi amaphilisi abo kuseyokokuqala. Ngaye nokwesibili sengifuna ukuya kwesithathu la ngobe sengibachazela khona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomsa wakhe wangithwala ngazibona izimangaliso ezenza uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nakulo mkhosi esikuwona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kuyezwakala ukuthi umkhosi kaNkulunkulu. Bonga amandla kaNkulunkulu. Sele ungangena nje ekhaya lezwi ngazinikele entabeni yendlu kaJehova. Ngiyambonga uNkulunkulu. Emndenini wami ngiyayibona into ayenzayo uNkulunkulu mkhulu, amandla awenzayo mkhulu, umusa asenzela wona uNkulunkulu. Siyakha kuyalungiswa ekhaya, usenzela umusa uNkulunkulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu umusa wakhe. Thina sinamandla ngaphandle kwakhe. Siyambonga nangezifundiso usuku nosuku uyasifundisa uNkulunkulu. Siyambonga ngawe baba noma uNkulunkulu asigcinele nina isifundiso enisipha zona, ziyasakha, ziyasenzela uNkulunkulu wethu amandla endleleni, ziyasipha amandla, ziyasifundisa. Siyabonga kakhulu nokunikela kuNkulunkulu. Ngiyakubonga, ngiyabonga kakhulu ukuvuma izono solokhu nje kwenzeka. Nkosi Jesu wenza umusa konke kuyenzeka. Linamandla igama likaJesu. Siyabonga kakhulu baba, siyabonga kusekulo mkhosi. Kumnandi kuba kona, ngizwela ubumnandi ukuphuza amanzi nje. Ngiyamuzwa uNkulunkulu, ngiyamuzwa, ngiyamnxusa aqhubeke nathi njalo. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi baba, ngiyakubingelela ekuseni, ngiyakubingelela kumama, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ngiyabingelela ekhaya lezwi. Ngiyambonga uNkulunkulu baba usihlengayo, usigcinayo, usithwalayo kuze kube manje. Siyambonga kakhulu baba. Ngidlulisa amazwi okumbonga uNkulunkulu kakhulu. Uyawutusa inkosi umoya wami. Uthe usiqala umkhosi baba nganquma enhliziyweni yami ukuthi nginomntwana la ona 10 years. Ngike nganquma-ke ukuthi uzongena u-10 days ngoba ngibukelela iminyaka yakhe ukuthi uneminyaka emincane, akazukwazi ukuthi angangena umkhosi ka-21 days eno-10 years. Yebo beyibambe imikhosi nje, imikhosi esike sibe nayo, kodwa ngambonga uNkulunkulu ukuthi unquma ngokwakhe. Yebo kwaba nabo ubuhlungu ukuthi uzokwazi kanjani ukuthi ahlale iy'nsuku ey'ngaka emncane kangaka. Baba kuthe-ke kodwa kakhulu ubuhlungu ebengibe nabo bekulokhu ukuthi yebo uzokwazi ukuhlala ngoba vele kusavalwe iy'kole, uzokwazi ukuthi ahlale ngoba ngizobe ngiseduzane naye. Kube buhlungu kakhulu-ke mase kuzovulwa iy'kole, ngicabanga ukuthi Nkosi yami njengoba kuzovulwa iy'kole uzokwenza kanjani ukuthi ahambe esikoleni nabantwana, kuney'nto ey'ningi nasesikoleni. Kuthe uma ivulwa iy'kole baba ngaba nalobo buhlungu nje impela, baba buhlungu. Kwangoba bethi esikoleni ngize ngilunguze ngefastela ngimbheke aze ayosithela. Ngithi Nkosi yami, mhlampe kuzokwenzeka ukuthi ngibizwe esikoleni ukuthi mhlampe uwile ngenxa yokuthi amandla mhlampe uzobe engasenawo, mhlampe kwesinye isikhathi ngithole ukuthi uzowa endleleni ngenxa yamandla. Kodwa uyamtusa uNkulunkulu kakhulu baba, uyamtusa ukuthi umthwalile umntwana wami waze wakwazi ukufinyelela ku-21 days kule age akuyo. Ngiyambonga kakhulu baba, ngiyambonga. Kuthe-ke izolo njengoba bekuwusuku lokugcina la engiye ngaba nabo ubuhlungu, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uma lobo buhlungu bevele besekudlulile into ebisiyenzekile. Uthe esesikoleni wanomntwana olokhu elokhu embuza, angazi noma embuza ngoba ekhathazekile noma-ke kwenhlizweni yami kwathi isitha. Uthi belokhu embuza ukuthi why Angel ungadli? Uthi nje isikhathi esiningi belokhu isikhathi eside limbuza kanjalo. Uthi uthe esuka mfundisi balokhu emphoqelele emnika ibheke, lokhu emphoqelele uthi ngilokhu ngithi ngi-right kangangokuba kuze walifaka esikhwameni wabuya nathi. So ngiyamdumisa kakhulu baba uNkulunkulu, ngiyambonga, ngiyamdumisa egameni lenkosi yethu uJesu, amen. Jesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela baba wami nomama wami egameni lihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Baba izolo ngesikhathi
uqala nje uthi ngosuku lokugcina lo mkhosi. Ngesikhathi uqala nje usho baba ungakafundi ngisho uJohn 7:37 vele ngakhumbula usuku lokugcina lo mkhosi luka-2022 lapho baba owathi mawuqala ukukhuleka ngangingedwa la endlini ngangingakabikho nje entabeni ngisekhaya lezwe wawungakambulwa nomyalo wokuguqa entabeni kodwa wathi mawuqala ukukhuleka baba ngangikomunye usofa la endlini e-dining room ngingedwa angazi ngafika nini komunye usofa oyi-single sengiguqe ngamadolo ngawuzwa umkhuleko wawukhuleka kodwa ngangikhala ngendlela engangayazi ngathi mawuqeda umkhuleko uthi amen usofa wasumanzi ngikhala kodwa ngezwa ukuthi khona amandla uNkulunkulu angipha wona ngiyafisa ngiyanxusa ukuthi nje mawusho izolo ingakhumbula lolo suku lokugcina lika-2022 wawukhuleka sewusho baba ukuthi usukhulekela ukuthi sesizophuma ekuseni emkhosini. Ngiyamcela ngiyamnxusa uNkulunkulu ukuthi nakuwo lo nyaka futhi uNkulunkulu angasisiza sonke ebandleni entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa siwazuza amandla nakulo lolu suku nabo bonke uNkulunkulu abavumelile sangena emkhosini. Siyambonga uNkulunkulu baba ngawe uNkulunkulu akubusise anibusise nobaba nawe baba nomama. Hayi siyabonga experience impilo emnandi yokuhlala noNkulunkulu 21 days mina ngiyiqalela entabeni. Siyabonga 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 izibusiso zonke uNkulunkulu ayithulule phezu kwakho baba noma uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba ngiyabingelela kakhulu ekhaya lezwi nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Siyambonga uNkulunkulu osithwalile kuze kube lolu suku la ngo-21 bekuhambeka endleleni. Sibonga umusa kaNkulunkulu noma ebebakhona ama-challenges afuna ukuphakama kodwa wasithwala uNkulunkulu wathembeka wazambula ngey'ndlela ey'ningi ezahlukeneyo. Ngiyambheka nje ukuthi bengingubani ngize ngithandwe kangaka amaZulu. Ngithanda ukuletha ubufakazi bokuthi emsebenzini engisebenza kuwo istafu esikhulu esinomsindo kakhulu nje la into ongakwazi ukuyicabanga uma kuzomele uye khona kuba nalento ukuthi ngabe namhlanje ngizohlangabezana nani. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu. Ubaba uNsibande uke wakhuluma ngokuthi before sisenza ama-preparations okungena emthandazweni umuntu akakakhulume noNkulunkulu ayihlambulula avume izono. Ngangena ngokuthi inkosi emsebenzini umphathi wethu akasikhulumisi uvele angakhulumisa athanda ukubakhulumisa abanye angabakhulumisi ngingomunye bengangikhulumisi ngaze ngabhala phansi ngathi inkosi angaze ngenze sono ngicela kodwa ungithethelele uma kuwukuthi kukhona isono engisenzile bese kulunga lesi simo ngoba egcineni sisebenza ndawonye. Ngithe ngifika nje beginning of this year siqala emsebenzini ngambingelela wavuma kamnandi. Ngakusasa saqhubeka sabingelelana uNkulunkulu wenza isimanga ngamuzwa emithingini ebesinayo esephakamisa negama lami esencoma ukuthi hayibo umama Khuzwayo siyambonga wenza u1 no2 no3 sivulile. Bengikwenza nje bazalwane ngoba ngazi ukuthi ngenza umsebenzi wami bengingacabanga ukuthi leyo yinto singaze kube yinto sengabe ibe yiqhulu kuye noma ngihlangana naye ngiyambona ngisho ubuso obuchachambile noza kwethu bonke akade benza izinto zabo ebumnyameni. Hayi uNkulunkulu ngiyawubona impela uyakuletha ukuthula. Ngiyambonga ngiphezi yikho khona lokho ebengikudinga elithizwi lenkosi
belingishaya malithi zamelelani ukuthula nabo bonke ngoba ongenayo ngeke ayibone inkosi ibingidla lento ngithi inkosi ngisize ngiyabonga kakhulu udumo malube kuye uJesu Kristu uyinkosi amen. Jesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyakubingelela baba, ngiyakubingelela nomama, ngibingelela ikhaya lezwi, ngibingelela entabeni enhla kuyabonelelwa. Siyambonga uNkulunkulu osigcinile egameni likaJesu. Dlulisa nje ubufakazi nokubonga ukuthi siyambonga baba uNkulunkulu ngawe. Angisho ukuthi ngiyakuphakamisa, kodwa umuntu ubongwa esezwa esaphila, ngoba uma usushonile baba ngeke usezwa noma sesincoma imisebenzi yakho. Yithi nje angibonge kakhulu ukuthi ukuba awuvumanga inkosi uJesu ikugibele ikusebenzise, ngabe mina ngikuphi? Nginalo mbuzo nje ukuthi Nkosi, impilo yami ngabe ikuphi? Ngabe ngisaphila na? Siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngawe baba. Qhubeke nje Nkosi yami, uNkulunkulu akuphe inhliziyo yokubekezela, usibekezelele ebuwuleni esiba nabo singabazalwane, sibala iminyaka sasindiswa, kodwa hayi mina ngithe mangifika lapha ekhaya lezwi ngathola ukuthi ngiyingane nje, ngifana nengane nje iqala phansi kwa-A nje. Ngibonga umusa kaNkulunkulu ngawe kakhulu baba. NgeSunday, enye iSunday kade ubaba eShumayela wakhotha indaba yomzalwane owayegibele etekisini. Mayigibele etekisini kwanentombazane efaka ama-extension, yayihluthula isha kahle kahle. Ubaba wasekhuluma ngokuthi uNkulunkulu wenze iy'khonzi zakhe zaba amalangaba omlilo. Ngaleso sikhathi baba uShumayela kanjalo ngangihlezi embhedeni ngilalela inkonzo, ngezwa umlilo ezandleni zami, ngaze ngayithintitha, ngayivula, ngasha. Kuthe mayiphela inkonzo ngase ubaba uyakhuleka, ngase sengikhuleka nami. uNkulunkulu wakhonfirm ukuthi impela abami abahleli kimi bayizikhonzi, ngibenza bavuthe umlilo. Iy'khonzi zami ngizenza zivutha amalangaba omlilo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, nje kuningi. Ngiyabonga kakhulu egameni likaJesu. uNkulunkulu anilondoloze nonke. Jesu Kristu uyinkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngithanda ukumbonga uNkulunkulu, ubaba uNkulunkulu, ngendlela asifundise ngayo, ikakhulu kulo mkhosi. Kimina kube umkhosi ohlukile kunayo yonke imikhosi, ngoba ungifundisile ukuthi ngikwazi ukufuna ubuso bakhe ngendlela le abayifuna yena. Wangivezela futhi wangikhombisa ukuthi indlela ihamba kanjani, wangikhombisa ukuthi umuntu ugqoka kanjani. Kukhona ingubo ebengiyithanda ngithi ngifuna ukuyithenga, kodwa umoya ongcwele wangitshela ukuthi lena akuyona indlela yami okufanele ubukeke ngayo. Ngithi ngibonga uNkulunkulu okwazi ukusifundisa ngisho nangokugqoka nangokwenza. Ungikhombisile uthando lolo besilikhulekela ukuthi sikhulekela ukuba sibe nothando. Wangikhombisa uthando okuyilona lona. Ngithi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ungisizile. Umphefumulo wami njalo ubuhlala ugagadekile, ngingazi ukuthi kukuphi, kodwa kulo mkhosi ngitholile ukuphumelela noma i-breakthrough, ngizosho njalo. Kuwona kulo mkhosi kuningi uNkulunkulu angifundise khona, nokuthi futhi uma ethi afune ubuso ungifune yena kuqala, umbuso wakhe, konke okunye kuzonezelwa.
ngempela ngikubonile kimina. Angizange kulo mkhosi angizange ngize ngibale abantwana bami nezinto engibhekene nazo engiy'dingayo endlini yami, nabantwana engibadingayo. Kodwa ngithe mengingena kukhona ngendlela le besiyalwe ngayo uNkulunkulu asikhombisa yona, ngenza njengakho, wangisiza, wangilekelela. Namhlanje umntanami ubemisiwe emsebenzini ngoba beyi-casual. Kodwa kuthe emva kwensukwana ngiqalile lo mkhosi, ake ngithi esontweni lesibili athi ma sebengibizile futhi emsebenzini bathi angizoqhubeka. Ngithanda ukumbonga uNkulunkulu ngomusa wakhe uma ethi asifune kwakhe kuqala okwethu kuzonezela. Ngempela kimina ngikubonile ungenezela. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi.